umtsheni akazongithwala kabi mina umtsheni nyamenyanya uyanyanyisa amathanda ukwenzani la khuluma ngawo yabona nithalente mina ngifanele ukugijima alayisha ingane zomphathwa ngakubo lapha ecrash angalokuthi acaba ukuthi mina uzongithola ngeveni nedende uyanyanyisa impela ukuthi uyethelela kwani wakrishekisi lalela lesha wena uthubela lo muntu umane waphazamisa apho umtsheni lo muntu ukuthi ngijabule kabi ngale kayishilo umjabo umshana kanjalo ukuthi